was speaking to like this present. I think this one is my last gift for my birthdays. Yeah, I think it's my last gift. Bang the blend. Should I use a fan class in my food. I need to unbox this one. So we have this manual corner. As we look at this one, because the last time I bought a blender was in 2015. Yo, ngifuna ngathi yangibuyela. Ooh, iyasinda. This is it. Okay, the only person this blender la endlini mina because it's a class one. Angifuni ingane opho bengibulalele yona. In terms of capacity, it's 1.5. I guess kufanele ngithenge ama glass container. Ngizobe ngenza 500 straight. And then we also have this one. Little plug. So they're on display like a cooling together with the air fryer. Ngaze ngahappy umnikazi wayo ongithengele wayithenga at Clicks. Yeah, at Clicks. Kumnandi uba nombo colleagues guys. Ngiphilelane. Ngiqala ukusebenzisa ke this air fryer. This is my first time using it. Ngiyakhumbula ngithengelwe a month ago. But ngiqala namhlanje because I have time. Ikole ivaliwe, it's Friday. The reason why ngiyile emsebenzini and then I came back. On Monday ngiyasebenza. Angivali-ke nje nasiza ngithishile grade 12. Oh, yes. Yinhle ipilona yakhona. Isivalo. Yeah. Never mind the mess again. This is how it is. Must not clean the bank. Oh. Wow. Okay, yes. Sanibona, it's Saturday namhlanje. Siya kwa omunye ocolleague wethu oyinhleki lapha emsebenzini kunomsebenzi. Ngilate. Bengiplanile ukuthi ngivloge but nje ngaba busy ngadlina. Hayibo mangithi ngiyothatha ironing board manje. Nawo umphathi wami ngaphandle. Hayi isikhathi uyasigcina. Besivumelane ngo-12 kodwa besithi sizogcina ngo-12 phambili. Shuthi uzosithatha ke. Samba ngeyimoto ke ephezulu. Angisasabi ke phela because mhlawumbe ezongena endlini zethu yo bafethu. Hayi namhlanje hayi umuntu engihamba naye abantu engihamba nabo. Awubuke that's it yes. Hayi kanjwa ke. Bajani yabo bayi class. Okay, ngicela ungitshena eyiphi advice onganikeza umuntu osanda kufind out? Ungene kanjani esafuna ukufind out? Ungene emjolweni nje afuna ukufind out. Into oyifica emjolweni akuzona ezakho yes. Wena kusho ukuthi ungene emjolweni ungamazi nomuntu ongene naye. Yabona ukuthi afuna ukufind out ukuthi wena obufuna. Happy Sunday friends. Niyaphila? Hayi, bodala shem. Bodala. Sihlale cishe around 5 and then we came back. Seza la endlini. Umngani wami ke une-business loku-installer so bebhizi kukhona am-installayo. Samhlalisa ke late. And then ngayihlalele emotweni, ngayihlalele igospel ngapha hayibo ngebhizi. Hayibo dala shem, hayi ngibiyekile and manje ngesontweni I'm going to church. Besivele siplanile ukuthi no lempilo nje ukuthi sivuka on Sunday sesiyawasha senzani i-wrong. Umuntu yakaNkulunkulu ke namhlanje sayothandaza nje ukuthi nanoma iziphi izimo ezifika empilweni kodwa nje azifike simile endaweni yethu.
Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Nisale kahle, siyabongela. Sibuyile. Inkonzo nje beyi-right inkonzo. Omunye nje uzoyibuza ukuthi hawu kade uthi uphuzile no into mayihlele ekhanda ukuthi no I need to go to church. Ibikanjalo nje ukuthi I have to go to church. Esontweni ngicela ngogudi, isonto ngilibamba ngemncwabe, imncwabe engihambe kulonyaka. Sibhizi kodwa hey asinaso isikhathi sika Jehova kukho konke. Ngoba ngeke sesithi hayi sibhizi umsebenzi uyasikhathaza lo esawucela enkosini. Nkosi asipha wona bese siba busy. Ngadlula nase Spa. I'm sure nibonile ngadlula eSpa ngayothenga abazali banemali. Noma ngiba kuvala izikole macross amangaka. Line umuntu awumile hayibo. Nami nje ngiyocosha into ezincane kodwa ngiyamali manje imali sifika 400. This is gonna be my supper because ugesi uhamba ngo past 5. Yeah. Go past 5. Ngo 5 i-reduction. So ngizodla lokho. It's rice and curry. Angisola nalama orange ngo-21 rand. Khona isake belilikhulu ingasho ngathi sengile-drum. Beyothi 29 rand lawa amakhulu even in size, even nesaka lakhona. Bese ngiphelele bekhona lo obabayo. And then 6 guns kade ngamgcina. Ngabuye ngathenga nobanana nilibona ikilo belithi 999 okusho 10 rand per kg. So ngagcina ngithengela nabangani bami bathenge nabo ucishe bewo 7 rand wapho. Ngijabule kabi enemini cold. Yeah, ngiyacabanga yonke kusengile. Sanibona let me switch off radio. It's 10 to 3 now. Puma eklasini. It's second location. I'm in town. Ngisebenza kabili during holidays. Ngisebenza emsebenzini. It depends on the timetable yami ingifaka kuphi kuqala. Ngisebenza emsebenzini and then I have to drive ngiye la ngisuke khona. Sometimes uthola ukuthi ngiqala la ngiplace khona and then ngiyemsebenzini. Lapha ka-matric kuye kube khona ama-progress learners, not in-matric kuphela. So kuye kube nama-camps asiza lezo iy'ngane lezo ngoJune. Manje-ke bayayigrupha-ke ukuthi mhlawumbe ezey'kole eziyi-4 zizo-attenda ama-subjects ahlukene-ke. Nami-ke one of abantu abasenhlanhleni-ke abeke beyitholeke lelo toho-ke lelo lokusebenza. Kodwa akumnandi idle egazini because la sisebenza for about 2 hours. It's 1 hour 30 minutes. Nasemsebenzini nakho nisebenza omunye 2 hours. And mawusuthi uyabuka in terms of
i-content esikhavayo ayifani, because emsebenzini ngiqhubeka with ATP kanti la esibuyela kuma topics ahlukahlukene. Ngilambile into engiyidlile namhlanje. Yo, ngihambe ngigijima manje mangendlini emsebenzini bekufanele ngene 9 and mina bengithi ngena 9:30 9 to 11, yeah, 9 to 11, and then ngathi ukuhlala ngaba busy ngamaka ngapha bengena 1:15. So ngangaba nesikhathi ke sokuthi ngenze ukudla, ngigcine nje ngidle i-orange no banana. Ngiyezwa manje ukuthi no why ngiyashona. And yabo lento yokusebenza in town iyahlupha, because ugcina uspend imali kanti ngigrosile nje igrosanyana bengafanele ngiyigrose, because anginaso isikhathi. Kufanele ngibuyele endlini, I need to mark grade 12 wami, ama-scripts ka-grade 12 wami, or ngimakele labantwana laba le group enginayo la i-pre-test. So nje it's draining, ukuthanda nje imali kahle hle, it's draining because you get to spend isikhathi emgwaqeni now no petrol, lento yo prep ngapha you're still busy with ama-scripts ey'ngane zakho. Enye into bengithi ngizoyibonga nkosiyami, ayibo ngiyibona i-support lapha on YouTube. Mangakhumbula, I think kwi-vlog yami yokuqala or the second upload ngachaza ngathi aim yami for now ukuthi ama-views abe 100 plus for each video that I upload laphayana. Hayi eyokuqala ya 150 bani, because abantu babe reposta on WhatsApp ukuthi ke ngine channel nanani ngapha. Ama video alandela lapho namazange supposed ukuthi ayi-uploadile nje nganginamahloni, so ngagcina ngithola ama-views amancane ko 40 bani. Even this time around I only posted on Facebook ukuthi abantu bahambe beyobuka bewenzani. Mangithi ngiyachecka namhlanje ngayiposta Thursday or Friday. Mangithi ngiyachecka namhlanje i-29 June. Ngathi ngiyachecka, hayibo ama-views ashaya ko 180 ba. Ngithi no, angisayiyeki lento le, angisayiyeki, siyaqhubeka siyaphambili. Although umuntu engeke aze monetize manje, it's gonna take iminyaka, maybe 2 years before ngize ngilokhuzeke kwemanje ngimonetize wakhe. Sanibonani bafethu, it's Saturday namhlanje. The last time we spoke, kokuyinini? It was on Monday, yeah. It was on Monday. Ngibuya emsebenzini, manikhumbula kahle. Ngaso leso sikhathi nje on Monday, I took a decision because nganichazela ukuthi ngisebenza kayi-2, ngisebenza la ngisebenza khona emsebenzini, and then bese ngisebenza kuma-winter camps. I took a decision just ukuthi ngi-cancel ukusebenza khona for now. I had to call subject advisor wami, and leyo nto leyo it's a huge risk because uba nalokho ukuthi they like ngeke bekwazi even to trust you in future. Bekuthembe nangamanye ama-opportunities like nje, but emotionally ngiyagowa, but it's much better, you know, ukuthi into engiyibhesayo wema kuyasho ukuthi ngiyaqala ukukhuluma lokho kusilo. Okay, ngeke ngaba kwi-call around 7, lokho ngivuka about 7, but I'm still in bed, and manje kufanele ngiyogeza. Ngithi mina bafethu, sometimes we have to prioritize
mental health more than anything, you know. Impilo le siphiwe singakhaleli ukuthi sidinga imali. Siphiwe kepha ake sinike nje isikhathi ukuthi silaphe emoyeni nanani. Yabo nje mabe ungekho right. Uzibe pain kulonyaka. Ngonyaka ozayo kuzoqhamuka enye pain. Kugcina kuphayelelana up, yabo. Nje so bego too much for me, I decided nje ukuthi no, ngeke. And I also needed a break. Ngisebenza kushuthi ngisebenza 4 hours mama ngisebenza ngapha nangapha. And then I have to drive in between those like hours. Ngiya ngapha nangapha emsebenzini. Indawo ezithu ezihlukene, yabo. Enye it's on the north, it's enye was in Newcastle town, so nje cabanga uzosuka ngapha esikoneni ngisebenza kusemakhaya kuMatateni road via usukubheke i-tracks ngisuke khona. I'll have to drive from endlini ngiye khona ngisuke khona and then drive to town. No bafethu ngeke, kufanele sikhandle. Hayi machaza ukuthi kufanele sihlupheka ngeke. Angisho ukuthi umuntu usengamani ukuhlupheka, ngikwazi ukukhuleka nenhlupheko phekwami. Manje ke sengisebenza emsebenzini kuphela, that is why ngi off namhlanje, kanti ube bengilapha even uSaturday no Sunday nje ngijwayele ukusebenza kulo 2 weeks loyo. Now I'm going home because ubhuti wami uthi hayi no, uzophuma emsebenzini, he works lapha ya usebenza lapha eMpumalanga, second or Standerton. I think it's between second and Standerton. But uhlala eSekunda. So sengifonelile wathi hayibe ngise-Standerton, kanti beyinje sizofona as soon as eshaya esemsebenzini. Sekufanele ngiyogeza because mhlambe uzoba la in one, not even in 2 hours like time, but mhlambe 1 hour 30 i-drive ayithathayo. Ngahayikile, ngasho njalo uhayikile, sesiyothola nemall. Ake siyogezani-ke bafethu. Kumele ngiwashe nebhodo phela. Khona lento esinokuyenza umuntu umehamba. Kumele wenze sure ukuthi ngisho amabhodo akho ala aqina. Yabantwini noSnupho nje. Masisuka-ke la because bengaplaneli ukuya ekhaya. Ukuthi waphela uzongifaka ipetrol nothi uthi ngiyamkhokhisa phela ayibongo sisomdala. Sizoya kamalumekazi iminingi imingcwabo yabo mhlambe befike izolo. Besohlukana phakathi kunemingcwabo nje ebekufanele si-attende. Akusenaniki. Excuse me. Masisuka la angesifikele ekhaya soya kamalumekazi kaJimani. Namalumekazi wethu kaJimani kaZwani. Kunomsebenzi izolo namhlanje and abazi mina ukuthi angizi cause ngaba na-excuse ukuthi no ngizoba ngi-busy, but I'll ask omunye cousin wami uphila nathi angiyele. Kwamanje naye angimtshele, kufanele ngimtshele phela noma sekuthiwa-ke ubusy kodwa nje azi, yabo. Kuba yi-surprise uqhamuka kwami, angazi bengilele ngingathwele ekhanda. Ngifake iskipho bengisigqoka izolo emsebenzini sekekhomba ukuthi ngigeze nje kayi-1. Why ngigeze kayi-1? Kuke kwaba ne-load reduction from 5 to 9. Kanti mangikhathele cha in winter ngiyageza kayi-2. We should be honest, ebusika bafethu kunzima ukugeza. Kodwa nje mangizothi hayi ngikhathele ngiyageza-ke. Asambe-ke. Ikhompa thini enganeni. Just a quick update. Ngikhethe nje lo nalo ne-router kuphela. Hayi okunye ngiyobona uma ngifike ekhaya. Angeke phela sizolimala nathi. Ngikhala ngempela. Ukuthi basayophuza uMichelle shuthi uzosithola kuphi eTop phela. Hayi angiye eTop mina. Ethani.
Ziphi ituthula? Ziphi ituthula? Let's see Kunda. It's Sunday, ngisekhaya. I didn't go to church. No, isikhathi nje mangisekhaya asibebikho because sifike nini la, sifike late. Siqalela bengithi siyakhona. I didn't have time to vlogga kanjani unabantu, like I'm sure you've seen ama clips amancane. Khona la ngibuya khona ke sengizobathatha siya ebox. Mina ekhaya nje ngihleze ngigeze ekuseni because I know ukuthi make ngaba khona mhlawumbe khona abantu abafika as early as like 8 ekuseni. Yabo nje ngasekuseni ke nabantu belandelana about qala igroup yokuqala and then kwase kulandela umoya malume. Bengisahlela ukugeza ngaleso sikhathi so ngigezile but manje hayi 12:30 lokho ngihambe nini la ngabo 11 ngiyetholeni. Njengoba sengibuyile sefese uxosha into ezincane nje. Hayi asinamali. Nendawo yangakithi yimbi. Mangabe kuyiwinter hayi kubi ku dry nje into ongayiqondi. Koko. Indaba yamanzi sizwa amathangi ikahle nje amanzi into engekho. Uyakoloza ukuzokunika ukhi. Ikiwe vula. Vula. Faka ukhi. Faka ukhi impela, faka ukhi baba. Vula-ke. Ha. Vula-ke. Sobona. Usokela uye ekufali. Ufuna ukuyibuka uvala amadlebe ugezile yida. Simon, ngisacela iphakhi ka-60 rand. Mangihlale ngitshela kodwa. Yashisa. Yeah? Bawubadozo. Kubo cabanga usaqedile ukusebenza athi mina ngimfica kwenye indawo esebenza. Maiden Walk Bridge kunokubambezeleka okukhona nakhona kodwa sizwe ukuthi Mphiwe who is in that vicinity ukuthi kwenzakalani. Sakhona sifana ekuseni sifresha ngasekhulumayo aseflazi la ku
uma ise-right sokona nawo asa-right already. Lokho kuyasho. Awukona Thando. Bafethu, I hope you're good. Khanda liguge ngempela, but do I care? No. Makuyi-winter nje. Kunzima nokuyinaka kahle ukuthi phela kule nsuku angithwali. Ubhuti wami ungitshelile on Sunday. Dala sagcina nje ukuthi ngin-update. Ngiyabonga for the support. Cause mangigcina ukucheck-a izolo the last vlog engike ngayi-uploada, I think 2 weeks ago, it is standing on like 239 views. Okuyinto enhle cause I think ngingangichazela ukuthi ngangifise mina ukuthi aim yami was to reach 100 views. So if ngithola below 100 bengilokhu ngiba buhlungu, but le yangisurprise-ke. Thank you so much. I think I'm gonna close off this vlog now. Seyidonse kakhulu and angin updates ngokwenzakalayo. Izolo-ke we got a tender. Ngeke ngithi it's a tender cause besisiza nje bekuna something lapha esikolweni. There was this meeting, SGB meeting. So principal wasicela-ke because ibizothatha the whole day. Wasicela ukuthi si prepare breakfast, siphinde sipheke emini. Oh, the food bekumnandi. Sengidecidile-ke, I even posted ku WhatsApp ukuthi hayi lento yokupheka-ke umuntu usezoyithatha serious. La bengipheka nomngani wami nomunye ngizothi umngani omama yami engisebenza nabo, abangani bami nje kakhulu. Besipheka nabo-ke nje ukudla kwabamnandi, but ke sengithatha serious-ke lento le sengangibhukha-ke. Bengithi ngiyaqala on December, and to my surprise khona abantu abangibhukhile ngoNovember. Angalokhuzi even i-business plan, angakenzi any business card or indaba yani le yokuposta man. Akukho nje ngisakwenzile. Thank you so much. Ngicela nje ni-like, ni-comment, ni-subscribe to my channel. Thank you.